Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Indaba la trend social media, Mkhulu Romeo uthi ready ukexposa uGogo Maweni noGogo Skhotheni. So abantu banembono ke hlukene, abanye bathi umona ngoba uGogo Skhotheni usene reality show. Abanye bathi uGogo Skhotheni kudala ekhona aziwa ku-Facebook ubehlaleleni uMkhulu Romeo engakhulumi ngalezi zinto ayikhulumayo. Kulolu daba uMkhulu Romeo uthi noma kunama-rumors ukuthi kusho uMkhulu Romeo because angazi ukuthi kusho yena ngempela yini, nani niyazi social media kuhleli kugcwele amanga ngesinye isikhathi. Uthi uMkhulu Romeo-ke ngalamahlebezi avelile uGogo Maweni noGogo Skhotheni babuye besebenzise idakamizwa kumathwasa abo ukuze bazobonisa izinto kube ngathi ba-connect-a nama-ancestors bekhale behayize benze yonke lento le eyenziwayo ebungomeni. Okunye-ke engathi bantshontshe i-project yakhe ubungoma festival, Izangoma festival, angazi ukuthi ubani oqala kuqala kodwa kuyavela la ku-social media ukuthi futhi nalokho uMkhulu Romeo abantu bebemtshela ukuthi uzokwenza njani ngoba nangu uMaweni noSkhotheni sebenza into efanayo. Angazi-ke noma uke wayenza-ke i-TV show uMkhulu Romeo kodwa naye ukhona la ku-Facebook, ukhona ku-social media uyenza nje njengabo Gogo Maweni noGogo Skhotheni, uyafaka izinto enza amavidiyo. Mawuthi ufuna ama-details abo, ufuna usizo, bengicela ukuthi uzifunele ngokwakho ngoba lana angizokukunikeza inamba ngibalekela ukuthi ungantshontshelwa imali ngoba maningi ama-fake accounts enziwe abantu bezenza izangoma or bezenza abantu abangesibona. So kunembono ehlukahlukene-ke njengoba ngisho nje, abanye bathi umona, abanye bathi kune-competition because laba ababili uGogo Skhotheni noGogo Maweni ibona asebetrenda kakhulu. Hayi mina angazi, nami ngiyabuza ukuthi why ezamanje eseqale i-TV show uGogo Skhotheni because kade lobe khona uGogo Skhotheni ku-social media. Ngikhumbula le video le eyaqhatha nje nezinye izangoma zamhlasela zathi lento ayikhulumayo mayenziwe uyena engacabanga ukuthi uyayenza. uGogo Skhotheni kwenye video wayekhuluma ngokuthi ezinye izangoma zifika nomuthi ekhaya lakho mase ziyahamba ziyokhipha la uzokufake khona. Ngesikhathi benza lokho wena uzocabanga ukuthi amandla abo bayaboniswa into ethile kanti lento ifike nabo. Yatrenda-ke le video, ngicabanga ukuthi ngaleso sikhathi ngazi ngoGogo Skhotheni. Ngala uGogo Maweni useke washo kwi-TV show ukuthi yena uke ethakathe, washo futhi kwi-podcast and chill ukuthi-ke yena futhi uyathakatha, wamthakatha omunye uBaby Daddy ngoba wayeseyibona ukuthi usile. So mayizoba exposer mhlawumbe ikhona enye into entsha ngoba sesiyazi uGogo Maweni washo futhi wathi udlalela kumuntu wakhe uzokwenza i-lunch bar ebusweni. Wayikhuluma nendaba yesichitho nedliso. Ngapha uGogo Skhotheni sisaqala-ke ukubuka i-TV show, sisabuka ukuthi kuhamba kanjani la kwi-TV show kwizinto ezivelayo. uMkhulu Romeo uthi yena ucela ukuya-ke ku-MacG ukuze afike-ke adalule iy'mfihlo. Abanye-ke bathi mhlampe ukhuluma iqiniso ngoba ube-close noGogo Skhotheni. Pho babangani before adalule iy'mfihlo baxatshaniswe yini mabethi abantu ube, ngoba mabethi ube kusho ukuthi isikhathi esidlulile leso abasekho close. Kanti ngake ngayibona nenye ividiyo eyenziwe ngathi uMkhulu Romeo noma wayebhale ku-Facebook ethi bona baxatshaniswa amathwasa benoGogo Skhotheni. Hayi khona kunempi yonke indawo, engathi i-competition ikhona yonke indawo, izangoma zinayo leyo nto leyo. Kube ngathi khona onolwazi olukhulu ukunomunye bafuna ukusikhombisa lokho. So angazi ukuthi kwenzakalani la kodwa ngithi mina Azikhale sesiyibona khona ukuthi le iyiyo noma ayisiyo.
mase phela kukhulunywa nase sisobe sesiqhathanisa ngoba nase siyakwazi ukuyibonela ezinye izinto siyiqhathanisele. Asisho ukuthi ngoba nakho kushiwo ogogo nomkhulu sizothi amen kunjalo kukhona konke. Siyolalela mase siyabuka ukuthi ohlambe yikho nomona futhi nawo siyawubona ukuthi hayi izwi lomona leli lokhu kugudla kumona nakho futhi okunye sikubonayo ukuthi akusile iqiniso siyabona ukuthi akusile iqiniso ukuthi siyafunda-ke ofuna usizo asize azifunele inamba uverify ama-details ukuze ungatholi usudiphozithela abantu ongabazi imali mase uyakhala ungasalutholi usizo. Ngivale-ke le video la mase kuthi abanye bazoza kwi-channel yami bezocomplaina ngokuthi ngiyakhuluma. Iyona purpose yokwenza le YouTube channel. Angeke ngiqale i-YouTube channel mase ngiyathula nokukhuluma futhi-ke kwesinye isikhathi kuzodlulela kwesinye isikhathi kube kuncane kuyoya ngawe ukuthi-ke uyakhona ukukulalela lokho noma ukhona ukukulalela kodwa nje uma uzongitshela ukuthi uyakhuluma usho ukuthi phela kufanele ubuke le video ngoba usuke ungayithandi ngoba phela manje makuthiwe nalo udaba ngoGogo Skhotheni sekumele ngisho ukuthi kushiwo lento ngoGogo Skhotheni abanye bathini siyayibona lento abayishoyo noma siyiboni ngenabe ngendaba hayi nje ngivele kube ngathi sengifunda indaba zaku SABC News or e-news hayi no angenzi kanjalo. Ngiyayisho into engifuna ukuyisho nami ngiyayikhuluma eyami ingqondo mase futhi ngibona ukuthi hayi akukho engizokusho kulokhu kusuke kungekho engizokusho makukhona futhi engifuna ukuku-eda ngizoku-eda lapho ukukhuluma kakhulu okuzobe sekuvela khona. Enye into-ke nje nalento yokuthi sizolawulana ngendlela ethile hayi ungezi nengqondo yale emagroupini ukuthi nje ma ungena endaweni ethile fanele kube nephethini eningena nayo hayi i-YouTube channel le mayithi create into yabelungu kumele ukuthi si-create. Emva kalokho-ke kusuke kwaba ukuthi wena lento ekhulunywa umuntu okhulumayo uyayizwa noma awuyizwa. Mayikubhora iyakubhora mayingakubhori ayikubhori kodwa nje mase uzothi hayi-ke nawe uyakhuluma babo hayi bo hayi ngiyahlula kwesinye isikhathi athi kuvalele video sengivukwa yinto zami. Thank you so much for your love and support. I love you and I appreciate you. Bye bye.